yoMthethosisekelo kulindeleke ukuba ikhiphe isinqumo ngoZuma namuhla. NgoMsombuluko, iNkantolo yoMthethosisekelo izokhipha isinqumo sayo mayelana nesicelo se-IEC sokuphikisa isinqumo seNkantolo Yokhetho mayelana nokuqokwa kukaMengameli Jacob Zuma. INkantolo eNkulu ilalele izimpikiswano ngasekuqaleni kwale nyanga mayelana nencazelo efanele yesigaba sama-47 soMthethosisekelo, esilawula ukuthi ubani ofaneleka ukuba ngubulungu besigungu sikazwelonke. Udaba lwe-IEC luhlose ukuletha isiphetho ekuchazeni okuyisona kanye nokuthi luyasebenza yini kowayenguMengameli uZuma owagwetshwa izinyanga eziyi-15 ebhadla ejele ngokudelela yona le nkantolo. INkantolo eNkulu izophendula imibuzo eminingana esinqumeni sayo, okuhlanganisa ekuchazeni kahle lesi sigaba esishiwo. Ingabe uZuma akafaneleki ukungenela ukhetho esishayamthetho sikazwelonke? Kunamuphi umphumela ukuhoxiswa komusho emshweni ngezinhloso zaleso sigaba, kanye nokuthi ikhomishana yeqe amandla ayo noma ikhombise ukunakwa okuphusile ngesikhathi inquma ukufaneleka kukaZuma? Umphumela wokudlulisa icala kwe-IEC eConcord ngokumelene nokuqokwa kukaZuma ngeke uphazamise iphepha lokuvota. Ezangalesi sikhathi ubuzifundelwa uSinothile wakwaMaphumulo kweNkanyezi News.